likaJesu. uNkulunkulu wethu omile kuze phakade thetha nathi baba ngomoya wakho ngezwi lakho othe baba libuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Siyabonga baba ntambama egameni likaJesu Nkosi, amen. Siyabonga bazalwane egameni likaJesu. Sanda ukubingelela futhi endaweni yasemzweni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Gama likaJesu ke igama elingaphezulu kwa wonke amagama aziwayo nangaziwa. Igama elinikeziwa amandla ezulwini ukuba kulo amadola guqe, izilimi zonke zivume. Igama elilodwa okungalo indalo yonke imele ukusindiswa, elingekho elinye igama elinikeziwe ebantwini kuba basinde ngalo. Siyezwile lenkosi, siyezwile lenkosi, sizothi nje masamukele endaweni yasemzweni ubaba uNtabeni egameni likaJesu phakathi kwethu. Uqhamuka le eThekwini ngokuhlala egameni likaJesu. Masimamukele bazalwane, uNkulunkulu amsebenzise njengalokho efuna egameni likaJesu. Thank you Jesus. Asibingelele obaba, oma, obhuti, osisi, ya nabantwana abancane egameni likaJesu Nkosi. Amen. Sibingelele lapho makhelwane. Sibingelele lapho makhelwane. Sibingelele nawe obuka ibhola egameni likaJesu. Amen. Awuphumele eminyango kancane sike sixoxe indaba kaJesu. Awukuphumele eminyango sizokukhumbuza ukuthi khona owakudalayo. Sizosho sithi khumbula umdali wakho. Remember your creator. Usekuhle kusahamba kahle konke. Ntambama awulalele nayi indaba kaJesu. Ngumlamleli elithi izwi lenkosi lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu. Umsindisi wethu othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Ngokuba munye uNkulunkulu, munye nomlamleli phakathi kaNkulunkulu nabantu. Muntu Kristu Jesu owazidingela waba inhlawulo yakho konke. Uyabona njengoba sime lapha uthi umebhala labazalwane bathi egameni likaJesu kukhona ukuthethelelwa kwezono. Zofakazi
ukuthi uhlabelelayo igazi lemihlatshelo yonke yabaJuda lalingeluqeda uvalo lalingesusu kona kodwa likaKristu liqedikala nya ngaphandle kokuchitheka kwezono kwegazi akukho ukuthethelelwa kwezono kufanele kube khona igazi elichithekayo ukuze izono zithethelelwe ngoba uthi lo mhlabeleli ngokukholwa ngiyabeka isandla sami phezu kwekhanda lemvana ngivuma izono angithi qala laba babethatha noma imbuzi noma imvu bebeka izandla zabo bethi hayi izono zethetho kodwa kwafika imbuzi imvana kaNkulunkulu iwundlu likaSomandla ogama linguJesu olamlela abantu kuNkulunkulu alibonge igama lenkosi ababuyisele kwiposition yabo igama lami ke uLuyanda ngisindisiwe ngiyazalwa kwaNtabeni egameni likaJesu waseNazaretha sekushiwo ke ngisalanda okuningi kodwa ngisindisiwe ngahlangana noJesu alibonge igama lenkosi ngahlangana noYesu ngadibana noJesu wayenzela umsimpilo yami ngathola ngiyayithanda lento usuku nosuku ukuthi mangifika kuJesu ngathola iposition engcono nentsha lithi izwi lenkosi bonke abamamukelayo banikezwa amandla bathola igunya lokuthi abantwana bakaNkulunkulu nami ngathola leyo position ngathola ipower ngathola iauthority yokuthi ngibe umntwana kaNkulunkulu ngibe isidalwa esisha mawumuntu uKristu Jesu uba isidalwa esisha izono ziyathethelelwa uthi mayibhala lapha kwincwadi alibonge igama lenkosi yamaRoma athi babusisiwe abazono zabo zithethelelwe lithi ke ngesikhosi ababusisiwe abazono zabo zincwatshiwe in other words into kufanele iqale ingcwatshwe eqala usaphila emhlabeni izono uma singancwatshwanga izono zakho uphila kulomhlaba awunaso isibusiso esivela kuNkulunkulu alibonge igama lenkosi ya ngisindisiwe ke ngathola lo Jesu owanginikeza ukuthula empilweni yami wanginikeza ukuthula ngaphila impilo eclean nengcwele ngoba ngithola iposition engcwele alibonge igama lenkosi abayinsizwa ngahamba noJesu engithwele alibonge igama lenkosi ya yabona ke manje ufuna ukuthi ngubaba vele ingihlekise lento alibonge igama lenkosi aze ngaba ubaba alibonge igama lenkosi ngihamba nalo Jesu ngiwalka nalo Jesu othethelela izono tumhlabeleli nanti iwundlu likaSomandla elisusa izono zehlabathi elisusa izono zezwe athi uNkulunkulu walithanda kangaka izwe wanikela ngendodana yakhe ezeliyodwa ukuba belona lowo kholwa yiyo angabhubhi kodwa benokuphila okuphakade alibonge igama lenkosi sithi masihlabelela sithi bonke abakholwayo abanako ukugwetshwa mawudunyiswe inkosi kuze kube phakade cela sifundizwe lenkosi ukuze ngizame ukusheshe ngigoqe egameni lika Jesu amen. Sifunda John chapter 3 verse 17 sifunde Hebrews chapter 8 verse 12 ngokuka John chapter 17 ngokuka John chapter 3 verse alibonge igama lenkosi 17 sifunde namaHebheru alibonge igama lenkosi chapter 8 verse 12 ngiyacela ke abazalwane basincede lapha ekufundeni ukuze sixoxele indaba esenhlizweni yami ngegama lika Jesu Kristu esisiza umoya engcwele ukuze sichaze le ndaba bese siyavala singabambezelani ngiyazi abanye baphuma emingcwabeni abanye baphuma le nale bathi mabadlule lapha libonge igama lenkosi lesihawu ngokungalungi kwabo nezono zabo angisabuzikhumbula. For I will forgive their wickedness and will remember their sins no more. Baba wethu ongcwele, Baba wethu namandla onke, Baba wethu ophilayo, izwi lakho leli inkosi linamandla, ngabantu bakho laba owabadalayo, Thixo wethu namandla onke inhliziyo yabo iphambi kwakho somandla siyathandaza. Egameni lika Jesu waseNazaretha sibusiso sezwi lakho masehlele uNkulunkulu wethu ongcwele konke obangaphazamisa izwi lakho siyakukhuza ngegama lika Jesu amen. Uyabona ke uma sima lapha uthi uPeter mayebhala uthi uNkulunkulu wasiyala ukuba sishumayele izwi kwabaphilayo ngokuba uthi wasiyala ukuba simemezele
ngoJesu amisileyo ukuba abe umahluleli wabaphilayo nabafileyo. Ayibonge igama lenkosi. Uthi ke uJesu mayekhuluma nalaba oyekhuluma nabo, uthi isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Asethi mina ngizile ukuthi abantu babe nokuphila, babe nakho ukuchithime. Uyabona le ndawo ihleli ithinta inhliziyo yami ukuthi uJesu ufike ondla abantu ngezikwa nofishi, kodwa mayisekhuluma athi I came so that you may have life. Ngezinye indlela noma ungadla uphuthu njengami nawe Mr. Ngcongo, kodwa uma ungenayo uJesu awunakho ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade kuyilokho ukuthi abantu bazi uNkulunkulu yedwa oqinisileyo noJesu amthumileyo. Iyona eternal life leyo. Uma ungazani noJesu akukho ukuphila okuphakade kuwe. Ingakho ethi ngizile ukuthi abantu babe nokuphila, babe nakho ukuchithime. uJesu weze ebantwini ababesibona bephila, wathi no, aninakho ukuphila ngaphandle kwami. Ukuze nibe nokuphila kumele nizalwe kabusha. Iqinisile yithi uma umuntu engazalwa, haleluya, ngomoya nangamanzi, ukuphila kukho kuye. So sizosho indaba kanje. Uyabona uJesu akadingi wena uqale wenza imizamo yakho, udinga ubamba iposition. Uyabona esikolweni awuqali ngokufunda, kumele uqale uregister, ubelong kuleso sikolo. Uma useregistiwe usungumfundi waleso sikolo, uyaqala wenza ama-assignment, kodwa positionally sawusendaweni right, usuregistiwe kuleso sikolo. Nokuthi ube umhlali wase-South Africa, uzelwe eSouth Africa, ingako unama-benefit ase-South Africa. Ukuze ube umhlali ne-citizen yasesikhulwini, umele ukuzalwa kabusha. Awukwazi ukuba yindlalifa yakwaDlomo ungazalwa kwaDlomo. Kumele uzalwe. You must be born again in order to inherit the kingdom of God. Umele nje sizomemezela lithi iBhayibheli lasifunde khona. Ngokuba uNkulunkulu ngayithumelana indodana yakhe ezweni ukuze yahlule izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Now i-message yami ithi God's way of accepting people, indlela uNkulunkulu abamukela ngayo abantu. Yinye indlela uNkulunkulu amukela ngayo abantu. Wathumela uJesu emhlabeni ukuthi bonke abakholwa nguye bangabhubhi, badlule ekubhubheni, bangene ekuphileni okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu ngayithumelana indodana yakhe ezweni ukuze yahlule izwe, kodwa ilethile ukuze izwe lisindiswe ngayo. Ingakho izwi lenkosi licacisa ukuthi lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu. Thanda ukuba abantu bonke, uyabona noma uNkulunkulu uyathanda abantu bonke babuyisane naye ngoJesu, uze anike isiqinisekiso athi I will forgive their wickedness and I will remember their sins no more. Uyayizwa uthi ngiyokuba nesihawu ngabo, izono zabo ayisiyi ukuzikhumbula naphakade. Azikhunjulwa makunjani uma uhlangene noJesu oyindlela neqiniso lokuphila. Uhlangene noJesu oyisikwa sokuphila esehle ezulwini ukuba umuntu adle kuswa ngafi, adlule ekufeni angene ekuphileni okuphakade. Uma umuntu ephile ekholwa nomefa wophila phakade. Umuntu nje phile kholo. Yingakho sikubuze umbuzo uthi liyini ithemba lakho uma ungena Jesu, ngoba uNkulunkulu manje umemezela kubantu bonke ukuthi baphenduke ngoJesu omileyo. Munye uNkulunkulu, munye umlamleli. Uthuma uJesu ukuthi abantu baphenduke ngaye. uJesu uyindlela, uthi ubhala kahle, uyindlela ekhipha abantu ezonweni ibase kuphileni okuphakade. Uyindlela ekhipha abantu ekufeni ibase kuphileni okungaphakade. Uyindlela ekhipha abantu emahlazweni ibase kulungeni. Yingakho phela uPaul mayibhala athi ongasazange isono wenziwe isono ukuze sibe ukulunga kaNkulunkulu. Thank you Jesus. Ongasazange isono wenziwa isono ukuze sibe ukulunga kaNkulunkulu. Egameni lika Jesu, amen. Ongasazange isono wenziwa isono ukuze wena ube ukulunga kaNkulunkulu. Lento erishoyo ke lithi izwi lenkosi uma umuntu ekuKristu Jesu
uyisidalwa esisha konke odala kuyadlula kuvela okusha lithi uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe kuyisane naye uNkulunkulu ekuKristu ingakho ungekuye uNkulunkulu ngaphandle kaJesu noma ungazamani wenzeni uNkulunkulu ekuKristu wenza izwe ukuba libuyisane naye ingakho athi umhlabeli kukho indule eluhlaza engabiyelwanga lapho uJesu bamlimaza wafe ngonanga ukuze kuthi umuntu onayo athole iposition yokuba ngongcwele izono sithethe uNkulunkulu uyabonakalisa uthando lwakhe lokho siseyizono uJesu wayosifela yabona indaba kaJesu ayekho umuntu othiwa ubeyond repairs umuza kuJesu izono zakho ziyancwatshwa iphasi yakho iyancwatshwa athi umhlabelele igama lakho lingudeliwe lapha kodwa ezulwini lingulindiwe bangakudela bonke abantu bangakulahla bonke abantu kodwa kukhona indoda namhlanje esikuncenga ngayo ngenxa ngokubeke bayo sizomncenga sithi buyisana noNkulunkulu noma ubona ngathi impilo yakho isiphelele lapho ikhona kodwa ke uzama uJesu namhlanje owake wahlangana noFilipu wabuza uNathaniel ukuthi ikhona yini into enhle engaphuma eNazareth wathi uFilipu no man come and see that's it wazozibonela kuJesu impilo yakho ingaqalwa kabusha ube yisidalwa esisha izono zakho zithethelelwe abese sekhuluma izwe lithi ngiyokuba nesihawu ngawo thola into ongayideserve ebizwa ngomusa leyo nto leyo igama layo egameni likaJesu lithi izwi lenkosi for God did not ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana yakhe ezweni ukuba yahlulela izwe kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo uyabona uJesu umlethelwe angikhathali noma ugogo noma umama noma usisi uNkulunkulu bonke abantu lithi uthanda ukuba bonke abantu basindiswe yingakho ekhipha isimemo uJesu ethi nina nonke nisindwayo nenibulalekayo wozani nginithwalele wozani othola ukuphumula uyasindwa imithwalo namhlanje endaweni yasemzweni siletha uJesu oyikhambe lapho kubi nawe osindwayo ngisho ungasalala ebusuku imimoya ikukhinya left and right ola khawuza uJesu namhlanje nawe umdali wakho sisihlobo uthi umhlabele yonke eminye imihlobo ingadinwa ikhathana kodwa yena uqobo kuye namhlanje ngezolo imihlobo iyaphelelwa iyakhathala abantu kodwa sizokunika isiqiniseko sokuthi asikho isihlobo esifana noJesu asikho isihlobo esifana noJesu akalahlani bangakudela bonke abantu bakupha amagama kukhona abafowethu abaphiwa amagama sethiwe hayi laba bangamapha uyibona into leyo kodwa sizokutshela ukuthi kwaJesu akekho umuntu beyond repairs come as you are wazunjalo kuJesu uyalungisiswa umuntu ulungisiswa ngokukholwa kuJesu akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokholwa alibonke igama lenkosi akwenzeki noma ungenzani akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokholwa sithe nali iqiniso elipheleleyo akhona amaqiniso akamthembu akhona amaqiniso akantabeni akhona amaqiniso abamntungwa kodwa kukhona iqiniso lasezulwini indodana yomuntu ilikhulula yoba ngabakhululekileyo impela uyayidinga namhlanje inkululeko come to Jesus uyayidinga namhlanje freedom woza uJesu uyabona umuntu yisigqila sanoma yini ayenzayo kodwa inkululeko itholakala kumuntu uKristu abanye abalala ubusuku nemini bayabalisa inkinga yini bayasindwa imithwalo kodwa come to Jesus namhlanje sikhipha isimemo sasezulwini sokuthi umuza kuJesu nithizwe lenkosi mubuyela uNkulunkulu yakwakhiwa namhlanje sikhipha nansi invite siyamema sithi woza kuJesu sithi nawe noma umusha khumbula umdali wakho einsukwini lapho ungekafiki insuku othi awuthokozi ngazo remember your creator come to Jesus namhlanje nanga umbuzo sekuvala umubuka ukuphila kwakho wamkelekile yini kuNkulunkulu it is lenkosi uJesu wangena endaweni engcwele kwaba kanye kungegagazi lembuzi namathole kodwa ngelakhe igazi ezuzile ukukhululwa kuphakathi namhlanje
Awusondela kuJesu. Hayi manje uyayithola inkululeko. Nangu uJesu. Simila lapha siyakuncenga ngobubele bukaNkulunkulu. Sithi buyisana noJesu. Buyisana noNkulunkulu ngoJesu. Sesizothandaza egameni likaJesu. Alibonga igama lenkosi. Uyabona noAdam walahlekelwa iposition. Thank you Jesus. Walahlekelwa iposition. Uyabona uNkulunkulu wambuza wathi Adam, where are you? Nathi siyabuza positionally, where are you? Indoda engafani namanye amadoda. Nangu umuntu okhathazeke ngokuthi wena yiba nokuphila okuphithimayo. Okhathazeke ngokuthi wena khululeke emphefumulweni wakho. Abantu basindwa mfowethu yizinto abangazazi nabangaziboni ngoba baboshwe emphefumulweni. Mase khona uJesu odala kuyedlula, okuboshiwe kuyakhululwa. And Jesus ukhulula abantu babe ngabakhululekileyo impela. Uma ukhona uJesu awusindwa imithwalo. Uyabona noma ungayaphi uzameni iyoba temporary lo sizo. Kodwa umuntu onikezana irest epheleleyo. Owenza ungene ekuphumuleni okupheleleyo. Egameni uJesu igama lakhe. Sizosho njalo sizothi yinye indlela uNkulunkulu amkela ngayo abantu. Ubamkela ngoJesu. Uyabona ngithi uma uthandaza uthi baba wethu osezulwini maphathwe ubungcwele igama lakho ungamkhola uJesu awuphilonga ukuthandaza lomthandazo. Lo mthandazo uJesu wayefundisa abafundi bakhe ukuthandaza. Wathi manje ithandaza anothi baba wethu osezulwini. So kusho ukuthi ngezinye indlela ukuze ube nelungelo lokuthi uNkulunkulu baba wethu osezulwini kumele ubuyisane noNkulunkulu ngoJesu. Ngoba umuntu onelungelo lokuthi baba wethu osezulwini umuntu obuyisene noJesu. Ubathi abafundi Jesu sifundisa ukuthandaza. Uthi uJesu anothi baba wethu osezulwini. Uma uzothi wena uyakholwa uNkulunkulu mina ingaba kaJesu angiyingeni nobaba wethu osezulwini ungabisawungena ngoba uJesu umfundi kaJesu kuphela othandaza lo mthandazo. Uma ungazani noYesu udlala ngesikhathi sakho uma uthi hayi baba wethu osezulwini. No, wena umuntu weNkulunkulu malithi izwi lenkosi yazini ukuthi uJehova uNkulunkulu uyosenzayo uba sibe ngabantu ezimbuzi edlula. Kodwa uma ubuyela kuJesu uNkulunkulu ngoJesu uthola iposition entsha. Udlule kulahlweni lithi iBhayibheli kanjalo. Akusekho ukulahlwa ngoba uKristu lithi okholwayo uyasindiswa ebhubheni angene ekuphileni. Okholwayo uJesu. Alibonga igama lenkosi. Asifuna abantu basindwe bahambe bekhonza benze yonke into kodwa bengekho kwiposition. Salwa kabusha. Cela sivala amehlo sithandaze. Thank you Jesus. Sasiyathandaza ngegama likaJesu. Siwavalile amehlo ethu siyathandaza. La uJesu ekubiza wena moni. Uthi woza kuye akuthethelela izono. Lungisa indaba yakho noJesu khona manje. Lungisa indaba yakho noJesu. Ngimi lapha ngiyancenga ngobubele bukaNkulunkulu. Ngithi woza kuJesu. Noma umaniki noma unjalo. Noma ungabona ingathi usafuna ukuyolungisa into ethile ungaqali lapho. Woza kuJesu mfowethu ngiyancenga. Ngiyancenga ngobubele bukaNkulunkulu. Uyabona simi lapha as ambassadors. Sizoncenga ukuphila kwakho ukuthi ungaye ebhujisweni. Ngithe nqala ngathi babusisiwe abazono zabo zithethelele. Nangu uNkulunkulu uyangqongqotha umemnyango uyangqongqotha. Uma uvula uzongena sihlale nawe adle nawe. Wangqongqoza kwibandla lapha kwincwadi yesambulo. Nasempilweni yakho namhlanje uyamenya mfowethu angazi usindwa yini. Uyabona kuthiwa uma uhambe ebusuku khona isigcwelegcwele ohlangabezana nazo. Uma umoya wakho ungekho protected ngoJesu. Zikhona izigcwelegcwele nawo ezizokutransporta zikuse ekufeni okuphakade. Kodwa nangu uJesu efuna ukukusa ekuphileni okuphakade. Sasiyathandaza. How can we escape if we neglect such great salvation? Siyophunyuka kanjani? Cela sivala amehlo uma sidebesela ukufundiswa kungaka. Akukho ukuphunyuka. Woza kuJesu mfowethu. Sengiyathandaza ngegama likaJesu sasondela umfowethu uNgcobo. Ngicela sengithandaza ngegama likaJesu. Phakamisa isandla sakho wena uthi ufuna ukubuyisana noJesu. Ungababeki abantu. God bless you my daughter.
Ungabheki nabanye abantu abasethu ngicela sivala amehlo wavulile mina. God bless you lapha emuva ngiyanibona. Nisiphakamisisa ningabi namahloni onamahloni ngami. Nami ngiyoba namahloni ngaye phambi kwaBaba nezingelosi. Wenzela umusa impilo yakho osowuwenzelwe uNkulunkulu. God bless you ngiyabona. Mfowethu ungasali. Yishwa ukuthi ulahlekelwe ithuba elihle kangaka. Yishwa ukuthi lethi uJesu mawami usale. God bless you my brother. Enhlizweni yami nasemoyeni. God bless you son. God bless you mawami. Ungasali. Egama lika Jesu. God bless you my daughter. Ngiyathandaza ngegama lika. Uyabona ngimi lapha ngiyancenga. Sengo around one. Phakamisa isandla sakho. Ngicela uphakamise uthola isibusiso. Phakama wena ohleli phansi ngicela uphakama. Siyakuthandazela manje. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Phakama ungabi namahloni. Come. Woza la phambili, wozani befundisi bami. Thank you Jesus. Ngicela nize phambili, woza mfowethu ungasabi. Uza uJesu ungazazi wenzani. uJesu akulungisise. Uyabona isihlahla sepentshi sithi singekawakhiphi amapentshi soda kube nesihlahla sepentshi. Sondelani my brother, sondela mfowethu. Ungasali. Ungaziphakamisa isandla khamba, woza la kimi, siyakuthandazela. Wozani. Thank you Jesus. Sondela mfundisi umntungu. Sondelani ingane zami, sondelani. Wozani lapha emuva ngiyanicela mawami wozani. Ningabi namahloni. Sininika isibusiso namhlanje. Ophakamisa isandla, ngicela avule amehlo eze la phambili siyanithanda. Wozani ngane zami. Thank you Jesus. Ngisho la. Wozani, woza mawami wena ubuphakamisa isandla lapha. Thank you Jesus. Sondelani. Sondelani lapha, ngilanda ku green carpet. Thank you Jesus. Ngiyacela lapha emuva sondela. Angifuni ulahlekelwe isibusiso. Sondelani. Come ngegama lika Jesu. Woza. Ungasali. Nawe mhlobo wami, uyamenyelwe ephileni. Nangu Jesu. Yani nanonke. Uyasindwa imithwalo. Nasi isimemo. Woze endodeni ekhululanayo. Nangu umuntu othethelela izono. Uma nilizwe izwi lami, ningayenzi likhulu inhliziyo. Sengiyavala. Funa kuze kusuke lento lapha enhlizweni yami. Ukuze ngazi ukuthi wena oqinisa inhliziyo yami ekuvalelanga ngaphandle. Bethe round 1 sengiya round 2 manje. Ngiyancenga ngobubele benkosi. Woza kuYesu. Ngiyancenga round 2. Woza kuYesu. Ngiyancenga. Round 3. Asinaqala phezu kwakho simfakile icala wena usunecala lokuthi awuphenduka. Ngiyacela ukuthandazela ngegama lika Jesu. Ngicela ukuthandaza nawe. Ngiyancenga ngobubele bukaNkulunkulu. Kukhona indoda eyahlatshwa ngenxa yezono zakho. Simanga somuntu waseCalvary. Wena izono zakho zihlawulelwe. Wena izono zakho zithwaliwe. Wena lapha ekhaya. Thank you Jesus. Phakamisani izandla zenu. Thank you Jesus. Hallelujah. Ukhona sasele. Lawa mandla. Ukhona lo yedwa. Osasele. Lawa mandla. Usawusabile. Wahluleka. Kodwa uNkulunkulu zinanyatha yakho. Namhlanje woza kuJesu. Khona lo yedwa osasele. Khona lo yedwa ungalalela ungabaza. Phakamuse kulamandla. Izulu lizwile imthandazo yakho. Kodwa naku umnyango. Naku umnyango. Uma lo yakhona ngaphakathi.
Nawo amandla kaJesu. Nawo amandla kaJesu. Nawo amandla kaJesu. Thank you, Jesus. Umfayele uNkulunkulu. Ayifake inhlanhla ekhaya. Ayifake inhlanhla ekhaya. Glory to Jesus. Usuku lwanje namhlanje asozophinde kufane. Khona amandla phezulu. Nyabe nanzama nhluleka kodwa namhlanje. Vula inhliziyo yakho ivulele uJesu namhlanje. Wayifaka inhlanhla ekhaya, impilo yakho ayisoze yafana. Ayisoze yafana. Lo yedwa kulungile. Kodwa namhlanje ufakazi ukuthi uNkulunkulu benzile kuye. Wanamahlo. Kodwa namhlanje nabo abantwana bakhe. Vulani inhliziyo nivulele uJesu. Ithi inkosi uJesu. Namhlanje siyakwamukela njengosi nomsindisi. Siyakhona ukuthi wafa. Wavuka ngosuku lwesithathu. Cela uthethelele zonke izono zethu. Ukhohle bonke ububi bethu. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Cela bafowethu nisize. Nibabeke izandla lishiya isibusiso saNkulunkulu. Kusukela namhlanje ningabantwana bakaNkulunkulu lisindisiwe. Ningaphinde nibuke emuva. Anisafani moya wenu usuzalwe kabusha. Cela bafundise babeke izandla. Ama-worshipers belasiza. Siyabonga baba ukuthi thina zizithula kodwa Nkosi baziwe nguwe. Siyabonga ukuthi namhlanje Nkosi ngeke iphinde impilo zabo zifane. Siyabonga Nkosi ukuthi bazothi bengena emakhaya lokhu uhlobo lemimoya iyabaleka ngegama likaJesu. Siyabonga ukuthi manje bengalali namhlanje bazolala. Siyabonga ukuthi wisdom yakhe ikhona kubo. Jesus emsikhulekela ukuthula emakhaya lapho beyakhona. Isibusiso sakho sihlale kanye nabo. Sinikeza wena babudumo lokufanele kuzo zonke izikhathi kaSibulo babinge yakho. Wamkela babudumo loNkulunkulu wakho in Jesus name. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sicela bonke abazalwane nenze isinqumo esihle kakhulu. Isinqumo esizosiza impilo yakho, esizovikela impilo yakho ukuba uqala uhambo olusha noJesu. Sizocela ukuthi nanisuka nje la siye lapha phansi kwesihlahla ukhona uSisilondi
azothatha amagama enu. One-cellphone uzothatha inamba yakhe yocingo. Ongenayo ifoni uzothatha inamba yasekhaya yomzali nomuntu ahlala naye ekhaya egameni kaJesu. Cela nje sonke siye laphaya egameni kaJesu. Then sizonifonela, sizona-attenda, sizoze emakhaya konke ukuze sazane simchazele kahle ukuthi kwenzakalani nesimo egameni kaJesu waseNazaretha. Ngingasishayela nje izandla kakhulu ngesinqumo ensenzileyo ngoba ngithatha uJesu njengenkosi yomsebenzi egameni kaJesu. Sizobuyisela ku-MC egameni kaJesu. Hallelujah.